أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. Ngicela u-Allah umdali weinto zonke, umvelinqangi, ongozeli, ongalali, ongacwayizi, ongaphumuli, ongakhathali, ongafi, angivikele kusathane ongathandwa noqalekisiweyo. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Assalamu alaikum. Ukuthula makube kini nonke izindawo ngezindawo lapho kufinyelela khona lenkundla yokuxhumana. Cha bafowethu, ngiyaphinda futhi ngithi mina akekho ozoyamukela inselelo yami. Akekho kumaKristu, akekho kumaNazaretha, akekho kuma-Watchtower, akekho kumaRoma, ngisho nakuba impela abakhonza amadlozi, akekho ozayamukela inselelo yami, ngoba umbhalo engihamba ngawo noma engikholelwa kuwo noma lo engikhuluma ngawo kumanje okuyiQuran engcwele, bafuthu unamandla kakhulu, upowerful kakhulu. Akekho ongamelana neQuran, akekho, angifuni nje ukunikhohlisa. Uma kwenzekile nangibona kuyinkundla zokuxhumana ngibhekene one on one nomunye wabaholi, nomunye wabafundisi, nomunye wabaphathi noma abafundisikazi noma amadikoni noma amabhishophu, nazi ukuthi lowo muntu loyo uphicekile, uxhophekile, ubengayimisele ukubhekana nami. Ngoba ngempela mfowethu, nawe dadewethu, mama wami, baba wami, uyobe ungabhekananga nami, uyobe ubhekene nomdali uqobo lwakhe, ngoba uyena okhuluma la. iQuran akuwona amazwi omuntu, akuwona amazwi enjulabuchopho ethize eyisidalwa, akuwona amazwi efilosofa ethize noma etheologist elithize noma eanalogist elithize noma uprofessor noma uchwepheshe othize. Akuwona amazwi abantu iQuran, isambulo esivela umdali. Umdali uyakutshela straight ukuthi ukube le Quran waman kana min indi ghayri llah, ukube le Quran lamazwi la abengaveli ku-Allah, lawajadu fihi, bowuzothola kuyo ikhtilafan kathira, izinto eziningi ezingama-contradictions eziphikisanayo. Khuluma into ngapha ngapha yayiphike njengoba iBhayibheli lenza nje, okubufakazi bokuthi aliphumi kumdali. Manje u-Allah uyaku-challenge ukuthi kube le Quran bengaphumi kuye, ubuzozithola lezo zinto lezo ngaphakathi kuyo. Iyinkulumo mpikiswano, izinto eziningi eziphikisanayo ubuzoyithola. Lalela-ke, uthi u-Allah iQuran iyisixwayiso, wayundhir, futhi iyisixwayiso kobani? Alladhina, kulabo bantu labo, qalu, abathini? Ittakhadha Allahu waladan, abathi u-Allah unendodana noma u-Allah umdali unomntwana noma uNkulunkulu unomntwana. Ma lahum bihi min ilmin, u-Allah uthi lawo bantu labo
iluphi ulwazi abanalwazi lawo bantu labo. Walali abaihim, ngisho nobaba babo bebengenalo ulwazi. U-Allah uyanitshela straight, maKristu, maNazaretha, maRoma, maWashtawa. U-Allah uyanitshela straight, umdali weinto zonke, uthi nina nikhuluma into eningayazi, aninalwazi. Into eniyikhulumayo kuphela kaburat kalimatan, nikhuluma amazwi anyanyisayo, amazwi abhedayo, amazwi ayinhlamba. Allahu akbar. Amazwi ayisinengiso, amazwi aphuma kuphi? Emlonyeni wenu. Takhruju min afwahihim, aphuma ngemlomo yenu. Amazwi amabi, amazwi okungakholwa aphuma ngemlomo yenu. Yini ephuma emlonyeni wenu? Lento le eniyikhipha ngemlomo yenu. Lalela ukuthi Allah uthi nikhiphani nina maNazaretha, nina maKristu, nina maWashtawa, nina maRoma ngemlomo yenu. Lalelani ukuthi Allah uthi nikhiphani ngemlomo yenu. Iyaquluna, ayikho into abayikhulumayo ngemlomo yabo illa kadhiba, ngaphandle kwamanga. Amanga kuphela into eniyikhipha ngemlomo yenu. Uma nithi umdali unendodana, uma nithi umdali unomntwana, umdali uyena odale bonke abantu besilisa abakhona emhlabeni. Kungani azokhetha uJesu ukuthi kube uye indodana yakhe? Kungani engakukhethanga wena? Kungani engamkhethanga omunye? Kungani azokhetha uJesu? Ngoba naye kwakuwumuntu. uJesu wavundla esibelethweni njengami nawe, wakhula esibelethweni njengami nawe, kwaze kwafika isikhathi sokuthi azalwe njengami nawe. Kungani ka akhetha ukuba nomntwana? Yazi ukuthi uJesu weza la emhlabeni njengoba izinja ziletha abantwana emhlabeni, njengoba izingulube ziletha abantwana emhlabeni, njengoba nina niletha abantwana emhlabeni. Wavunda esibelethweni naye, waphuma naye esibunjini njengawo wonke umuntu. Manje lento eniyikhulumayo nina ukuthi umdala unomntwana, ubani unkosikazi wakhe? Nike nakucabanga lokho. Umdala uthi nikhuluma amanyala, nikhuluma ukubola ngemlomo yenu, nikhuluma isinengiso. Umdala iyamnyanyisa lento nina eniyikhulumayo. Nina nobaba benu, hayi nina nodwa, nina nobaba benu, laba abanifundisa lamanyala la lokubola nikukhuluma ngomlomo wenu. Wozani ke one on one, ngiyanibiza one on one, wozani ngichallenge one on one, sibhekane ngqo eqini zamehlo. Bafowethu, vuka mawulele, kudlaliwe ngawe dakhi wakithi, kudlaliwe ngawe muntu omnyama. Ayikho lento le abanifundisa yona emabandleni, ayikho. Funda iBhayibheli, Numeri 23 verse 19. uNkulunkulu akayena umuntu nandodana ukuba azisole. Ifunde Numeri 23 verse 19. uNkulunkulu akayena umuntu nandodana ukuba azisole. Sengathi umdala nganivula amehlo, avule mina nawe amehlo, mina angiphe ulwazi olunzulu oludlula lolo oluncane asengiphe lona, angandisela ulwazi. Wena ongakabi nolwazi akuvula amehlo ubone iqiniso njengoba linjalo. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Sengiyiphetha ke lenkulumo ngithi udumo lonke lumfanele umdala weinsuku, umdali weinto zonke, owondla mina ondle wena, ovikela mina avikele nawe, uloku ungafuni ukumkhonza. Assalamu alaikum warahmatullah.